Uyiqhawelami, umbhali uNtando Ndayini, isiqephu sokuqala. Kusekuseni kusempontozankomo endaweni yaseNhlangwini eSidefeds, uNtomkayise Mpisane ongalele ecabangana nebhungu ahlangane nalo emfuleni wakwaDada oqhamuka kuMhosha waseMzimkhulu. Zihambe izikhathi nakhu kuyasa kuzwakale ngomnyango wegumbi likaNtomkayise livuleka. "Akuvuke wentombi, seningaze ningenelisi shiqe," kusho uMadoyiza evele ngomnyango. "Sengivukile mama, ukuthi ngisuke ngazunye ubuthongo basekuseni nje," kuphendula uNtomkayise. "Kulungile ntombi, mina ngisayi-high flat ngiyohlala namakhosikazi esitokofela," esho uMadoyiza ehamba ngephaseji eyophuma ngekhishi idushuzela imakwabo le. Kuphele imizuzwana ehambile uMadoyiza, ivuke intokazi ibeka amanzi okugeza, igeze, iwashe nezitsha, ilungise negumbi likamama wayo. Emva kwalokho uNtomkayise wathatha umakhalekhukhwini wakhe owawubuka ngethemba lokuba uzothola umqhafazo ophuma kwisesheli sakhe ahlangane naso izolo, ngeshwa kangenjalo. Mhlampe ngijahe izinto, mhlawumbe ubhuti wabantu bezidlalela nje, kodwa ubengabukeki njengomuntu obebhuqa. Konje kuthiwa kuba igama lakhe? Oh, uNtando kaNdayini lapha endaweni yasecimeni. uNtomkayise ekhuluma yedwa, ebambayeka. Sekuyoshaya ihora le-12 emini kanti futhi likhipha nomkhovetsheni. KwaNdayini. "Hey bafawusha, le ntokazi obawuncolo nayo kwadade izolo yakuphi? Uba igama layo? Benixoxa ngani? Futhi wazelaphi?" kubuza uThobani Ndayini ehlekela phezulu ebuza umfowabo omncane uNtando Ndayini. "Hayi bafa kufuni wena lokho. Ezamasoka lezi ayithini oNdayini abakhona?" kuphendula uNtando naye emamatheka eyeka lento ayenzayo lapha. Phela uThobani lo, yena wayeyiphisi elalidumile lapha endaweni yasecimeni. Manje babehlinza uholokoqo lwemamba eyayishawe uThobani nezinja zakhe eyozingela eMzimkhulu. Wayihudula waze wayofika emagcekeni akubo. Le mamba yayinophaphe oluncanyana ekhanda oluthi alube phuzu. Kwakuyimamba impela le ababeyihlinza lapha. Wawuzwa ngephungu ungena egcekeni ukuthi kunento ehlinzwayo. Ahambe uThobani eyolanda ucelemba endlini enkulu. Kuphela imizuzu ethi ayibe emibili luthi heqe uvalo uNtando azizwe ejuluka. uNtando wezwa engathi usindelwa amagxalaba, engathi khona into eme emva kwakhe njengoba eguqile. Aphenduke kancane. Ethi mengaphenduka lumuthi heqe kakhulu manje uvalo ngalokho akubonayo ngamehlo akhe. Esejulukile uNtando. "Awu kodwa Nyawuza, Faku, Bothahla nikenzani kodwa?" esho uNtando eseqala ukuhanjelwa nayo ingqondo kancane. Kwavevezela namadolo kancane. uNtando wayebona enye imamba imbheke ngqo emehlweni. Kwakuzicacela nje ukuthi ayifuni nokuthi athathe nelilodwa igxathu. Kanti yona yayinophaphe olukhudlwana olubovu tebhu, futhi inkudlwana kunale ehlinzwayo lapha. Kwakuzicacela nje ukuthi ilandele umkhondo walena lapha phansi njengoba yahudulwa uThobani ukuze ifike lapha. Le mamba yaphakamisa ikhanda yalingana naye uNtando. Wathi uNtando eqalaza wabona induku yomsimbithi, kodwa wabona ukuthi uyobe edlala ngesikhathi sakhe uma eke wazama ukuyibulala ngayo le nduku. uNtando waphinde waqalaza wabona ipiki elalincanyana ikhamise le mamba ibhonga kuhlokweqata elilele. Ngokuphazuma kweso izama ukugadla le mamba wagxuma uNtando egxumela epikini.
ememeza uNtanda, "Uthobani, Thobani, bafunanga umbhemu la efuna ungiketula, phuthuma mntakababa." Esho elibamba ngezandla zombili ipiyi kuNtando. Emva kwalokho ibhonge kakhulu le mamba, ibhongise okwenkomo, ashintshe namehlo ayo engathi abaluhlaza. Athuke uNtando, kodwa abuye aqine isibindi. Wafika noThobani. "Mntakababa, ungatatazeli, ibuke emehlweni le mamba. Ungabheki eceleni ngoba izogadla. Ngisayolanda umlungu Mabele kanye nevolovolo noShibhoshi," kusho uThobani ebuka le mamba, aphinde abuke umfowabo okubonakalayo ukuthi usefuna ukuyibulala nya le nto abhekene nayo lapha. Akuphelanga sikhathi esitheni wabuya uThobani esenyonyoba ngemuva kwale mamba. Phela wazi kahle ukuthi mesifuna ukubulala into ayibisanaka okuningi njengoba yona ibheke uNtando ifuna ukuqeda ngaye. Kodwa kukhomba ukuthi usaxakwe isibindi sikaNtando sokuyibheka emehlweni. UThobani abeke phansi umlungu Mabele nochathi elaligcwele uShibhoshi phakathi, akhiphe ivolovolo ayikhombe ekhanda. Wayidubula kwabi kanye wabecosha uShibhoshi owawungochacho, wayichela yatheneka amandla kancane kancane, izibinya lapha egcekeni kushunqa uthuli. uNtando wayebhizi eyibhoda ngepiki ekhanda kanti uThobani yena wayibelesele ixhifiza ngomlungu Mabele ekhanda yaze yafa. Bazihlinza zombili emva kwehora elilodwa bathatha uhambo bebheke enkwazi esigodini sasebhakedeni beya kumalume wabo eMadletsheni. Phela umalume wabo wayeyisangoma esasidumile sihlonishwa kwaMpisane. Sekuyoshaya ihora lesithathu ntambama uNtomkayise useqala amabhodwe. Kwazise phela waseliqedile nebanga leshumi, yize noma engakwazanga ukuya ekolishi lakesayidi ngenxa yezimali. Kuzwakala engathi kungqongqoza umuntu emnyango ahambe ayovula, ajabule uma ebona ukuthi umngani wakhe. "Hawu, wazivalela imini kanje kodwa Ntombi, noma uhle nesoka lakho lapha endlini? Hheyi, ngizomtshela uMadoyizi usuyazenzela emzini wakhe engekho," esho ehleka uPitiza Sikhosana, okuwumngani wakhe omkhulu owafikela kuye lapha endaweni njengoba bafika nomama wakhe uMadoyiza bephuma eMthwalume eminyakeni emibili edlule. "Hayi bo, nali ibhadi lami bo, angingasoka mina ungazodlala ngami," esho emamatheka uNtomkayise. "He, hhayi ke bandla, ngizwa kahle. Kusho ukuthi awuziboni nje unomuntu wena. Uthini ngalo mfana kaNdayini?" Ehleka kancane uBhitiza. "Walo ongafoni mngani, seliyoshonela namuhla kodwa lutho ukufona," esho ehleka kancane uNtomkayise. "Khululeka mngani wami, mhlawumbe usabhizi noma uyozingela nobhuti wakhe ngoba phela izinsizwa leziyana. Yize zashiywa abazali bazo ngenxa yempi eyayiphakathi kwabo nabakaMthembu," esho enobuso obunobudangala uBhitiza. "Yazi ngamuzwa umama wakhe exoxela uma wami ngalokho. Kwadla ukuthi mina ngangingawazi-ke umuzwa kaNdayini. Ngcono manje mhlasimpe sengizogotiza khona nje kungekudala, kwazi bani?" esho ehleka kakhulu uNtomkayise. Aqede ukupheka uNtomkayise bahlale benoPitiza kuze kufike noMadoyiza owayezikhathalele. Ahlale nabo kancane, naye wagcina ezihambela wayophumula egumbini lakhe. Emva kwemizuzu emihlanu ahambe noPitiza kwazise phela sekuyogamanxa elesithupha ihora. Kusemini nezulu lalipholile, uNtomkayise usendleleni ebheke kwadada kwazise phela namanzi akhiwa khona ngenxa yesomiso. Nomasipala bendawo abakwazi ukuletha amanzi emphakathini njalo. Afike kukhona amantombazane emfuleni ngenhlanhla kwakukhona noPitiza, bahlale bonke bathamunde izindaba zamantombazane.
Namantombazane lapha emfuleni agcina esehambile kwasala untombi kayise nopitiza lapha emfuleni bexoxa. Kwaqhamuka amabhunga amabili alusayo ahlale nabo elilodwa lingene emanzini ngezinyawo adungeka. Ngenhlanhla sebewakhile amanzi ontombi kayise benopitiza. Hawu, waze wanonya mfana wabantu, amanzi esiwadlayo lawa yini kodwa uchuku? Kubuza untombi kayise ngokuthukuthela. Vele nabafana basemfamfo nochuku, niyakhohlwa ukuthi nazo nathi iy'nsizwa lapha kwelakithi. Niyabazi abafana bakwaNdayini? Kubuza upitiza, athi ukuthuka lamabhungu. Kuzwakale ngezwi selikhuluma kungazeki ukuthi lo muntu uqhamukephi. Madoda, hambani niyolusile izinkomo zingadli emasimini akithi, kusho uNtando. Bamamatheke ontombi kayise bebona uNtando. Hhayi Ntando mfowethu, alukho lumi, kuphendula insizwa eyodwa. Zahamba lezi nsizwa. Yazi ngabona ngosuku lokuqala ukuthi wena uyiqhawe lami, kusho untombi kayise emamatheka. Awadlala ngami kodwa amampisane, kuphendula uNtando ehleka kancane. Bahlale kancane aze ahambe enopitiza, basale uNtando nontombi kayise baxoxe kuze kufike ekutheni untombi kayise uyamqoma uNtando. Emva kwemizuzu embalwa uNtando wabe esephelezela untombi kayise emphathela isigubhu sakhe samanzi. Ifundwe nguLindokuhle Ndimande, ibhalwe nguNtando Ndayini. Lindela esilandelayo ngokuzayo.